Siboniso Ncengwa ohlala endaweni yasekuthuleni sengihambile ngachecka iBP ngachecka iTB ngathatha igazi efeni ngibikile kodokotela ngitusa kakhulu uhulumeni ukuthi asilethele into enhle kangaka engajwayele ukuvela emphakathini eminingi. Phatha siyabonga niphatha sentembeni. Ngibonga kakhulu ngiyanconcoza. Ngiyayincenga intsha kakhulu ukuthi izobhena nemtholampilo ibike inkinga ebhekene nazo emzimbeni ingasabi ngiyacela kakhulu entsheni ngoba intshi ibe namahloni ithi obani bathi sengimdala senginje kanti lokho account lutho ubuzosala kanti ukufa kuyaguda ngaphakathi emzimbeni wakho. Mina nje angisabi lutho lapha mangizwa khona ngi-attende kwisibhedlela attende amaklinikhi ngiyayiqhenya futhi ngalokho angibuki umuntu uzothini anginyezi ngempilo yami. Sengike nginakisise abantu besilisa abanamahloni ukuhamba amaklinikhi nodokotela ubesaba ukuthi bazothiwa sebekanje kanti lokho akusho lutho lokho into isisabele lonke into azikho izifo emhlabeni the whole world abantu bayagula kodwa bayalimala behambe emhlabeni bebesaba ukuziveza kwezempilo ukuthi bagula kuphi betreatwe kuphi.